Lezi zisebenzi esezihlanzele sibhedlela iminyaka e17 ziphinde zabambe elikhulu iqhaza ngesikhathi ihlasela ubhubhane lwesifo COVID-19 zaze zaletha nemikhiqizo yokuhlanza izibhedlela zisuka nayo emakhaya njengoba isibhedlela sasenenkinga yemali. Lezi zisebenzi zithi zathenjisa ukuqashwa emva kwalemizamo yazo kodwa kuze kube manje azikaze ziqashwe ngokuphelele. Uthi izinkontileka zabo zizonqamuka ekupheleni kukandasa. Manje bazoshonaphi bona? Lolu daba sebelibeke ezithebeni eKhomishaneni ebhekele ukuxazulula izinkinga eziphakathi kwezisebenzi kanye nomqashi. The issue was that expectation was created. Even the hospital manager himself here told them in fact that no, they don't worry because they will get appointed as general assistants like cleaners and people working in the kitchen, and we are very unhappy with that. And an advice from by me myself, they've taken the matter to the CCMA. It's not for 17 posts, it's for 5 posts. And you'll know that from 17, it's not everyone will be considered for the post. And we hope that in future, as we create more opportunities, we will then consider those individuals who are aggrieved. Lezi zisebenzi zizoba sesibalweni sabangasebenzi ekupheleni kwephezulu ngaphandle uma ngabe isinyathelo sazo sibe impumelelo. Isiphetho bazosazi ngaphambi kokuba kuphelele inyanga.